Ukuqhuma kwepayipi esiphehleni manzi saseHoneydew kushe izinkulungwane zezakhamuzi zingenawo amanzi. Abaholi bomphakathi bathi ukulungiswa kwengqalasizinda akumele kushaywe indiva. Well, obviously, as long as maintenance is always taking place, then there'll be little impact that will be taking place on such a wide area. So now, even though we know completion of repairs for the replacement pipe is completing soon, and that some areas should get water by late this afternoon or this evening, there's still a big ripple effect of Jojo tanks that still need to be refilled from areas that are affected. Kusenjalo umasipala weTheku uhlela ukunciphisa amanzi. Lo masipala uke wabhekana nenkinga yokuhlinzeka izakhamuzi ngamanzi nokwaholela embhikishweni eminingi yomphakathi ezindaweni ezahlukene eThekwini. Izakhamuzi zithi azihambisani nesinyathelo sikamasipala. Kusukela nje ngo-2014 sinenkinga yamanzi lokhu supplyelwa ama-water tank. And abantu abadala ke laba baba nenkinga kakhulu ukuthi endaweni zama-access road abakwazi ama-truck ama-water tank awakwazi ukungena kona. Nanenkinga ebankulu kakhulu nezingane zethu akabe sakwazi ukuya esikoleni noma isikole siyashesha ukuphuma futhi ukufunda nokufundisa kuyaphazamiseka. Ezinye izakhamuzi zithi lolu hlelo lukamasipala luzofaka ingcindezi enkulu njengoba zivele zingawatholi amanzi ngendlela efanele. Kuqale ukuthi sithole ama-waterkan kuma-private sector anjengo-Phoenix Cash and Carry umphakathi thola amanzi. Isikhathi eside kakhulu asinawo nje amanzi. Is for 15 years amanzi ngenawo kule ndawo le. Kodwa kwezinye indawo mawubona amanzi ayaphuma ayawesteka, so siyadumala umasipala mangabe efaka i-restriction ukuthi ufuna ukurestrict amanzi maphona amanzi afuna ukurestrict. Makuthi wazoncishiswa futhi kuvele singenawo ngathi thina sibogogo singasakwazi ukuthwala amabhakede sizoyithatha phi yona imali yokuqasha ngoba sinayo imali yokuqasha. Iyona nto nje sibona ukuthi uhulumeni akakwazi ukusibonelela. Izakhamuzi zinxuse uhulumeni kazwelonke ukuthi angenelele kule nkinga yamanzi.